Hello everyone, welcome back to Sunny Life Channel. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Rated TV show, and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu. Namhlanje guys luyadlala bakithi and we can't wait ukuthi ke silibuke. Abanye baze bathi bafise ngathi ngabe lidlala Monday to Friday ngendlela nje abantu abayithanda ngakhona ke indaba zemizi yabantu, including mina lo Msalofu. Bawumsele guys usinikile ke bakithi right, wathi singakhuluma noma yini esifuna ukuyikhuluma. Yena ke uyathanda mangabe sikhuluma ngoba kwenziwa imali ngegama lakhe, abantu bashinta abayithandayo. But ke guys asikho ke lapho sila ekutheni ke ibasizile yini i-retreat, basizile ukuphuma ngoba phela bebenikwe ithuba lokuthi umuntu nomuntu ke akhulume into ke ekuyena ngaphakathi. Kodwa ke kuba sengazi ukuthi ke usizo abalitholanga. Macele na ukhala ngalokho ukuthi ke ekuhambeni kwabuke lapha kuba sengazi ukuthi kube wesi izinto phakathi kwabo kunokuthi zilunge. On the other side guys, sizwa ke uMangwabe namhlanje esho ukuthi ke yena ngokwakho ukubona umsele kumuntu amvaluishayo ezonkosikazi wakhe uMacele, bona abanye they are nothing. And guys mangabe uthatha vele ukubheka uyabona ukuthi umsele umhlonipha kakhulu uMacele, kakhulu lesizini ke esikiyona. Angazi mhlawumbe kushintsha ke ukuthi treatwa bani bed kule season ubani yabo, because uMangwabe nawo ke washa bu kodwa uMacele guys akajwajwayele nje ukusha. Wakwathi ukusha kancane ngesikhathi ke umseleke esho ukuthi ke esupport uMakhumalo. I think this was the time la support khona uMakhumalo, utshela uMakhumalo ukuthi ke she must stop submitting to this otherwise because abamthandi ngesikhathi ke uMacele engayanga ke emcimbini kaMakhumalo. So kula sabona khona umseleke bahashe kancane ke kuMacele. But kule season guys yo ashe mina le futhi edlule bekade nje emthanda kakhulu ngenxa ukuthi mhlambe ke ingoba wamukela ke uMakhwela, we don't know. But ke guys uyamthanda kakhulu, uyamhlonipha. Uma yena okwabuza na wathi we Mseleke ungitshele uMacele uma wakho yini, wathi cha, wathi ubani, wathi unkosikazi wami, wathi mina ngiyini, wathi nawo unkosikazi wami, because wayebona indlela atreatwa ngakhona uMacele nendlela bona ke abatreatwa ke ngakhona. Ngizokhumbula guys ukuthi ke uMacele kudala ahamba eMzumbe ohlala ke eSipark yedwa, abanye bafazi basala ekhaya babebizwa ngesitimela ke sasemzumbe. So manje ke sekushaya isikhathi sokuthi nabo bahambe akusele umuntu ke eMzumbe. But umsele kumangabe ekhuluma ngale yonto le uyabona ukuthi uMacele akambali ukuthi nayo ingxenye abantu ke abawisa ke umuzi kaFlow ngokuthi angabibikho ke eMzumbe. Nango manje uselanda ke uMakhwela, yena uMakhwela uzohlala yini guys? We don't know guys ukuthi uMakhwela uzokwazi yena ukuhlala ke azovusa umuzi. But ke ngoba kuthiwa ke uqashiwe ke uzokhokhelwa imali mhlawumbe uyohlala. uMakhwela usasemncane, abantu bathi she must just akashiyikehla bathi akashiyikehla. Kuningi ikhehla libhekene na kuningi ngempela guys umsele ke abhekene ke nakho nalesa sithembu sakhe akuhambi neze kahle. Asazi ke bakithi ukuthi ke kuyalunga yini. Simuzwa ke noMacele futhi naye esho ukuthi yena uyazi ukuthi umnyeni wakhe wayizama lento ye-IVF noMakhumalo, kwazi kwabiza umuntu ukuthi ke azokhulelelwa uMakhumalo izinto zangalunga. So nje she standing with umsele kukhona konke, and abantu abaningi bakhala ukuthi ke kuma direct session kaMacele kakhulu ukhuluma ngamanye amakhosikazi, it's all about them. uMangwabe methi usekhathele ubuzo ukuthi ahambe ngani, like guys nje direct sessions kaMacele ukhuluma kakhulu ngamakhosikazi kaMseleko. And kuba sengazi ukuthi ke le retreat yenze uMacele noma ke umayeni uMangwabe kanye noMakhumalo baba into eyodwa, because I saw in one of the clips bephumile ke bekhuluma ukuthi hayi kusho ukuthi lo mbono esasidayisele wona ayike kwangasiwona. And uMacele naye on the other side kusho ukuthi na uzohukhapha ke noMakhwela. We don't know ukuthi lesithembu siyogcina sakhekile futhi saba yinto ke umsele kweayifisa sibe yiyo, because now kuba sengazi ukuthi as they grow up amakhosikazi basenza ingqondo yabo manje basafuna ukusenza kaMsele kule kade bafaka ehlathini ngokwabo. So yeah guys, that brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion ukuthi wena what are your expectations ngalesi sithembu. Ufisa ukuthi kwenzekeni? Abanye bathi uMakhumalo akahambe, abanye bathi uMakhwela akahambe, kusho ukuthi kosala bani guys asazi. Do comment below and share your opinion. Bye.